ezazi ziphuma eMpumalanga 34 ekwafika ezazi ziphuma eMpumalanga izathi ophelo inkosi yamaJuda akunjalo namhlanje emagume neasodlangi akunjalo namhlanje emagumeni asodlangi. Amen. Ngiyababingelela bangcwele. Njengomfana oguqile wachiliza endaweni zasemthwalume ibonga Nkosi. Siyabonga kubaba usipha ithuba lokuthi sizibongele kumdala wensuku Shembe Nyazi lezulu. Nami ngiyumntwana omncane ngicela uNkulunkulu angiphe ukukhuluma kwakhe wasezulwini okuzoba ukuphila kimi, okuzoba ukuphila nakuyona ihamento engcwele kaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Le nyanga le esikuyo inyanga yomkhosi oyingcwele kaNkulunkulu. Asiqapheleke maNazaretha, nami ngiqaphela. Njengoba singayanga emkhosini kaJehova, asithandaze siqinise ukuthi uNkulunkulu ohambweni asilopha. Ayibonge Nkosi. Ngoba lolu hambo lubaluleke kakhulu ezulwini nasemhlabeni futhi libalulekile. Ayibonge Nkosi. Lolu hambo lolu uNkulunkulu njalo abantwana bakhe mebefika ezulwini eKenani ufika abashuthi washo njalo baba uMshumayeli. Kodwa uNkulunkulu njalo uhlala abuke laba bantu njalo bezindaweni yakhe bezomkhonza, abesebuka ukuthi ezulwaneni ezizayo eziyokhonza uNkulunkulu uyobuka kulezi izulwane ezikhona manje ukuthi iziphi noma bapha abantu ababeza uNkulunkulu bezomkhonza, abese akha isizulwane esisha ngalewo bantu. Uma thina singekho kuleso sizulwane ngeke sibe nayo inhlanhla. Ayibonge Nkosi. Manje kuyasiphoqa ukuthi njalo makuwumhlangano omkhulu kanjena siye ezulwini, sohambe lolu hambo ngoba libaluleke kakhulu lokuphila kwezizulwane zethu. Ayibonge Nkosi. Ngoba kuhambe ufike la umhlaba wonke uyobuswa uNazaretha, uyobuswa izwi likaNkulunkulu sengasaphikiswa. Kodwa lelo lizwi leli liyoqhamuka kulezi izulwane esikuzona uma zilalela izwi likaNkulunkulu. Ayibonge Nkosi. Ngicela ukudlula njengoba siphila emhlabeni singabantu asifani, kodwa phambi kwaNkulunkulu ngoba wasidala sifana. Ayibonge Nkosi. Kunabantu abaqhamuka ezulwini, kunabantu abaqhamuka emndenini, kunabantu abaqhamuka esogwini. Ayibonge Nkosi. Uma uhamba le ndlela le ungaboncika komunye umuntu ngoba umazi ukuthi uhlobo lolu lomuntu futhi uvelaphi. Uma uhamba lolu hambo unganciki kumuntu, uncika kuShembe ngoba lo muntu ozothi uncika kuyena noma umngane wakho awumazi ukuthi uqhamuka ezulwini noma uqhamuka emndenini noma uqhamuka esogwini. Bese uyancika wena
kanye uncika kumuntu ovela ongabelwe ifa laphakade ayibonga Nkosi noma wena wabelwe kodwa ngoba uhlala naye uncike kuye umngani wakho abese kuthelela ngalo moya lo wobumnyama ukhona la ngaphakathi kusimase kufika insuku zakho bese ungangeni la kufanele ungene khona uye ekulahlweni nasekudelweni ngoba wena bowuncike kuye akabonga uNkulunkulu njengoba ke unyaka uqala inkinga ezikhona ziningi njoba ziningi nje inkinga kodwa ezinye zidalwa yithi azidalwa uNkulunkulu futhi azidalwa umndeni zidalwa unganaki uma ubaba noma unengane asovama maNazaretha noma umama asovama ukuthi ingane siziphandle ayibonga Nkosi uyiphandle ingane uyibike kwabadala balekhaya ukuthi lo mntwana ofikile lento azalwe yiyo angashintshi umcelela inhlanhla emndenini umbike ukuthi lekhaya khona umuntu ofikile omusha owusibanibani nimgade nina bomkhulu nani bokhokho balekhaya ayibonga Nkosi bese umnikelela naNkulunkulu uthi uNkulunkulu akamgcine lo mntwana lo kuthi wonke amathalente afike nawo emhlabeni angamuki kuye noma zingafiki ihlakaniphi noma ngafiki omubi kodwa ithalente lalomuntu lo lingasuki kuye ayibonga Nkosi ukuze sikhona nogano uma uyinsizwa ungabojwayela ukuhlala nomuntu ongaganiwe noma nabantu abangaganiwe ngoba ayikho into abazokufundisa yona ephilayo uhlala nomuntu oganiwe ukuze akufundise ukuthi umuzi kababa wakho wakhe ayibonga Nkosi yasezulwini wakhe umuzi ukuze uNkulunkulu kuthi ma uNkulunkulu ekhipha uNkulunkulu engekaphume yedwa ezulwini ayibonga Nkosi kufanele ukuthi makwehla ingilosi uNkulunkulu akwazi ukuzitshala azitshale emndenini yethu ukuze lezi ingilosi ziyofundisa imndeni yethu ukukholwa kodwa uma singaganiwe manje kuzokwenziwa kanjani lezi ingilosi zizovela kanjani zizofika kanjani emhlabeni kuzokwenza kanje kusho ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyafa uma singezokugqugquzela lokho nako lokugana ofenana ugano nje ngokubona umuntu emuhle ehamba emgaqweni noma emsebenzini noma ekuphi la uye emndenini wakini owakuzala ngesikhathi ubikwa emndenini wakini uthi masofuna ukugana bese uthatha imbuzi uyobika emndenini wakini ukuze ungahambi uthatha noma yini uyifaka kini ayibonga Nkosi uzothatha umuntu ongadingeki lekhaya ngoba ethandwa uwe kodwa idlozi ingamfuni bese niyamkhaphe uthola ingane yabantu seyihlala kabuhlungu ngenxa yakho ngoba awunaki noma soyinazaretha futhi awunaki yanakwa lekhaya ibonga Nkosi ushemba uNkulunkulu ufuna sizinake izinto sizilandele futhi izinto singahlaleli nje emuva ulukushodoza emuva izinto ziyanaka ukuze ulunge izinto zakho ingane zakho uma seyikhulile zingahambe zona imizi yabantu zihambe zona emhlabeni kodwa buyela emndeni lengane seyikhulile ngiyifisela ukuthi ngiyicelela ukuthi nina bomkhulu nani bokhokho uhambe eNkulunkulu uhambe uyocela uNkulunkulu lekhaya ngizela ingane yami inje ngicela ke uNkulunkulu enze ngoba uNkulunkulu akahlulwa lutho lo simkhonzayo akahlulwa lutho uyokwenza kwenzeke ngoba akahluleki ayibonga Nkosi yasezulwini manje pho yini inkinga noma sithanda ukudla ikona okuhamba phambili ukudla nokubukwa sithanda ukubukwa ukuchoma ukuvelela ukwaziwa ukugama kini ugqame ngezinto zakini ulalela uNkulunkulu ugqame ngemisebenzi emihle kaNkulunkulu ugqame ngemisebenzi emihle yakini bukwa kini wenza izinto ezinhle kini ukuze ukwazi ukwenza izinto ezinhle ezulwini ayibonga Nkosi baza abazali bakho ukuthi la ekhaya kukhona umuntu ophilayo ozolivusa ungabuza volo noma uyiNazaretha uzokwenza ukuthi abantu abangakholwa bathi uShembe uyafana naye onke lezi zinto lezi khona kana uShembe umuntu wasezulwini umdali wezinto zonke ephilayo nengasekho umdali wazo zonke izinto
shembe uphelele ukona konke ungakucabanga lokufisayo nokudinga akukho ngale kaShemba ibonga Nkosi ngoba ngisho nawe umndeni sokudelile kodwa yena uyakwazi ukuthi athi lo ngisafuna ukusebenza ngayo ayibonga bese uyaphila amen ngiyacela uNkulunkulu nama ngikhumbule khumbula abakithi emadungeni akhumbule nabantwana asikhumbule sonke ayibonga Nkosi ngoba somsebenzi sambe kahle sambe ngokulunga sambe ngobuqotho sambe ngokuthembeka ayibo ekukhulumeni kwethu ekwenzeni kwethu ekuziphatheni kwethu lesihamba khona kubhalwe incwadi ukuthi lo yiNazaretha leli lasebuhleni elikhonza unyazi awu uNkulunkulu Nkosi busisa amazwi Nkosi usenekuzweni Khetha unyazi lwezulu bantwana basezulwini usukuma nokuzobonga lapha unyaka uqala ngibonge ukumenywa esabatheni lokuqala unyaka uqala bantwana benkosi ngiyalibonga unyazi lwezulu bantwana basezulwini ngoba namhlanje njengoba sihlangene la nathi sisemhlanganweni oyingcwele nathi inhliziyo zethu zibheke entabeni yaseKhenani ngomusa bantwana basezulwini ngibonga umusa engiwenzele unyazi lwezulu bantwana benkosi amen Shembe abahambayo uyabazi nabazosala uyabazi bantwana basezulwini ufikile uShembe kumina wathi mntanami mawukhuleka ubothi mawukhuleka ucele uthi Shembe ngicela ukuthi ungilobe emhlanganeni wakho ungimeme ntana thina aboShembe sekuloba uShembe yakuloba noma ungekho amen bantwana basezulwini uShembe uNkulunkulu amen ngicela Shembe ngathi singamthemba ngenhliziyo khumbula ngelinye ilanga abantwana basezulwini nami ngangikhona entabeni yomhlangano ngathi ngiphakathi entabeni yomhlangano abantwana basezulwini kwase kufika indoda engizalayo wafika ubaba wathi kumina mntanani njoba ula kule ndawo ngizobonga ngoba akwandele bani ukuba khona kule ndawo kepha thina sikule ndawo ngawe namhlanje sikule ndawo sihlele ezulwini sihleli noShembe ngoba ukhona wona kule ndawo amen yasefika enye indoda ngoba umndeni mningi uNkulunkulu asisize abantwana basezulwini ngathi singake sihloniphe masiphakathi kwendawo kaShembe sikhumbule ukuthi size nemndeni ethu awuzile ukuzoyikhonzela wena konke okwenzayo udumaza umndeni wakini wafika elinye ikhehla phakathi kwawo wathi mntanami mina nguyihlo wathi kepha mina namhlanje umndeni ubuhlangene wonke wathi umndeni kawusozo waphuma ezulwini kuyophuma mina ngedwa ngoba yami ingane yonayo esontweni wathi inkonzo sengiyibambe ngamazipho ngicela uNkulunkulu asikhumbule abantwana basezulwini ngizobonga usuku namhlanje ngiyacela uNkulunkulu angikhumbule kulonyaka unyaka ophelile kunzima ngicela uNkulunkulu angikhumbule akhumbule nomndeni wami bantwana basezulwini ngelinye ilanga abantwana benkosi kukhona inkosikazi kepha yayiganile emzini wakwaphakathi kwahamba umyeni wayo bantwana benkosi ngicela uNkulunkulu asikhumbule thina amakhosikazi ukuthi umuzo wendoda inkosikazi kayina umuzi
bantwana basesizweni yathi le nkosikazi ngelinye ilanga kwagula udadewabo bantwana benkosi owayehlala ekhaya bantwana benkosi egula ingane ezingamnaki wayesethi sisiwoza uze la emzini wami ngizokunakekela bantwana basesizweni wathi efika udadewabo ehlala emzini wakhe egula abantwana basesizweni wasuyahamba emhlabeni uhambele emzini wabantu uNkulunkulu sikhumbule ngahambele emzini wabantu ngahambele ekhakithi ngoba kwamkhalela ngaphuma ngase ngiyakwamthetho ngicela uNkulunkulu angikhumbule noma sengihamba ngihambele ngomthetho Amen. bantwana benkosi ithi yathi mayihamba le nkosikazi wayehamba udadewabo emzini wakhe bantwana besesizweni zase zimlanda ingane zakhe zahamba zayombeka uthi emva kokuthi ehambile udadewabo kunephunga elibi elalikade likhona emzini wakhe uthi ngelinye ilanga makeshona ilanga wayebona isikhova sasimile siqondene nomuzi kese siyawubuka lo muzi ingane zithi noma ziyasishaya isikhova singavumi ukuhamba ngikhuluma ngomuntu ongakholwa ongasingi Nazareth wayesehamba uya kwababonayo ukuthi ngabe kwenzekani bamtshela nalokho bathi thatha lokhu nalokhu cela endlini isikhova sizohamba isikhova satha ngendawo bekhuleka nabantwana becela ukuthi ngabe kwenzekani kodwa iphunga libe libelesele emzini wakhe uthi ngaklina ngenza konke iphunga lingahamba uthi kwase kwenzeka ngelinye ilanga wathola enye inkosikazi amakhosikazi mayahlangene uyalibika omunye inkosikazi ngokusizi lwakhe komunye wathi nakho nginenkinga emzini ehleli kona wathi ngoba sengihambile sengihlulekile kepha yathi le nkosikazi asihambe sekushembe ushembe uNkulunkulu bantwana basezulwini phela singamgabazi amen shembe okugcina yathi asihambe siya ushembe uyena ozokuxazululela lenkinga namthatha unyazi bese bantwana basesizweni bantwana basesizweni lwathi unyazi nkosikazi leliphunga olizwa emzini wakho iphunga lalo dadwenu ohambele emzini wakho ngoba umndeni wakubo awummukela umndeni wakini awufuna ukumukela ngenxa yamacala ayikade enawo bantwana basesizweni wathi lesi sikhova osibona simile sibheka umuzi wakho wathi ukhokho waleli khaya umangalela ukuthi ubani lozo ohambele emzini wabo ulethe umuntu emzini ungazange ubatshela basemzini umangela ukuthi lo muntu ofelela ekhaya ngoba ngeke umuntu wakithi ayofela emzini langane khona umuntu wasesizweni cela sikhumbule ukuthi ushambe uNkulunkulu cela uNkulunkulu angisize mina ngedwa ukuthi kulonyaka noma ngabe bengahamba kanjani ushambe angithethelele koneni kwami nobani engimonile angithethelele ukuze nendlela ngihambe kahle ngoba abantu abasezweni sekunzima manje isikhathi sokugcina kunzima manje isikhathi sokugcina wena usabambelele into zasemhlabeni mayikwena uthi baba abanye bahambile emhlabeni abanye bagwaziwe ngenxa yezinto zomhlaba cela uNkulunkulu simbonge thina sikhona phakathi kwale ndawo bantwana basesizweni amen ngelinye ilanga abantwana basesizweni kukhona enye insizwa eyayikade inabangani bayo kuleyo ndawo babekuyona kwasekulahleka imphefumulo emibili yaseyihamba enye insizwa emhlabeni base beboshwa naye uthi ngangiphakathi kule ndawo kepha mina lo muntu angizange ngimbulale wasehambe yaboshwa wathi mayiboshiwe umfowabo wayesekhala ehambe ecaleni kepha icala limcindezela wasehambe ezinyangeni eyobuza ukuthi ngabe ngifuna usizo umfowethu aphume kule ndawo zaphela imali kepha igcineni wathola enye insizwa bantwana basezweni nkathi uthi yathandaza yathi le nsizwa akekho umuntu ozokusiza hamba kushembe asambe sekushembe usayihambile inyanga uhlulekile shembe uNkulunkulu bantwana basezweni Amen. unyazi uThixo shembe uNkulunkulu bantwana basezweni mina kimi ngithi shembe uNkulunkulu namhlanje ngiyaphila ngoshembe ngabe sengahamba emhlabeni ushembe engangidliswa wona wakhishwa unyazi lwezulu amen ngangigula ngifa kodwa namhlanje ngiyathi noma ngibuka ifoto ngithi baba ngiyabonga ukhona kuyangihlula kodwa ngiyabonga ukuthi inyama nomphefumulo ingane zami zisenomama namhlanje amen ngabe kasisena isele zizintandana yahamba lensizwa yase yakushembe iyonikela ithi baba umfowethu usejele uboshiwe ngecala kepha ngimazi noma kuleli cala unali cala noma kanalo kepha Nkosi wena waziyo ukuthi lo mntwana ngabe unecala yini yathi Nkosi kena nawo mafutha mnike amafutha ngoba amafutha mayingena enkantolo icathulo zakhe angayibophi yahamba angene
wayezohamba ecaleni bathi uma befika bamnika ibheli waphuma. Ngoshembe bantwana basesibili. Lalingakapheli icala. Wayesalihamba. Ethi mayezohamba aye ecaleni, ahamba enyazini, athi baba umfethu uyaphindela ecaleni. Ithi inkosi ihamba ngizobe nginawo. Mayifika ecaleni bahlehlisa icala. Kwenzekile abantwana basesiwini, wayesehamba eya ecaleni, icala liphinde lizongena, bathi unyazi lwezulu namhlanje ngiyamkhipha ecaleni, kepha mntanami loya muntu ohambile emhlabeni uhleli kuyena ngoba bomndeni wakhe bahambe bamlanda bamthwesa kuwe ukuthi akazokucindezela enkantolo ukuzuboshwe. Abantu basebenza umuntu ongasekho ukuthi akucindezele uboshwe abantwana sisiwe, kepha ushemba uNkulunkulu. Amen. Wathi mntanami ngizokukhipha namhlanje, ngiyacela ukuthi uma usuphumile uhambe uye kumaNazaretha azokutshena, uhambe enkosini uyenikelela lo muntu ohambile, umenzele ithikithi lakhe ayokuchazela amaNazaretha ukuthi umuntu ohambile wenzelani, ngoba umndeni wakuba ukholwa naye uboshiwe umndeni, kepha kuyohamba kuhambe uyofika enganeni yakhe, ingane yakhe iyona eyobuye umkhonzela ibe yiNazaretha ukuze angene ezulwini. Shambe uNkulunkulu bani okwazi kwenza leyo. Bantwana basezwini, lensizwa abantwana basezwini aphela icala. Ngoshembe. Amen. Nawethu amacala azophela. Shembe sithethelela insuku zonke kodwa thina siyazondana. Cela uNkulunkulu asiphe inhliziyo singazondani. Bantwana benkosi nami ngiphama ngokubonga. Ngibonga unyaka omusha, ngicela uNkulunkulu kulonyaka akhumbule umndeni wami, abazali bami, intombi yaseMambatheni engizalayo, noDinangwe lapha emekhona. Baze uNkulunkulu abakhumbule, nami uNkulunkulu angikhumbule kulonyaka, kulobunzima ebenginabo uNkulunkulu abehlise. Inkosi enizweni. Amen. Nkosi bobose ngiyalikhela unyazo sezulwini. Amen. Ngiyalana abangcwele unyazo lwezulu. Amen. Ukuqile ngowankosi enquthu lapha eGoli la ekhaya esandleni lezulu abantwana benkosi. uNkulunkulu unyazo lwezulu uNkulunkulu. Sibonga ithuba kwakumhlambululo ukhambule esiphe lona. uNkulunkulu umbonga kokuhle kokubi. Ngithi uNkulunkulu unyazo lwezulu uNkulunkulu. Khumbula lo nyaka ophelile kulezi insuku ngangingemuhle emoyeni. Seshisa ngehlele emsebenzini. Kodwa uNkulunkulu umbona ugcina unyaka wonke. Zange ngibone lutho thwelwa kwangehlela ngoba kule ndawo esikuyo kome sizilusile. Hlale sibhekene iziquza amehlo. Bahlale besicabangela nathi bacabangela. uNkulunkulu ngiyambonga unyazo lwezulu ukuthi unyaka uqalile waze wophela wangcina. Ngiyabongela lo nyaka
ngo-2026 saphilile asikhona ukwazi wena ukuhlanipha kwethu umusa kaNkulunkulu unyazi lwezulu abantu bebefisa kulonyaka ukubona kodwa basawubona ngabanye bakukhambula usekhulumile ingane sizala abantwana benkosi azazi kuphi lonambula igoli uyazana ngihlala khona kodwa nje angimazi akafoneleki akatholakali akafoni uNkulunkulu ayekhona azamkhumbula amqoqa ambuyise ekhaya ngoba size singabazali ngathi ayikhombisa indlela ziphuma endleleni bangakhuluma ngomfana wami khona ohambela khona la igoli nawo baphuma esandleni ithi uNkulunkulu naye lo lapha egoli babe khona uNkulunkulu uyamazi ukuthi ukuphi kodwa amkhumbule ngelanga ambuyise phakathi wekhaya umntwana ophathikayo nohlonipha abazali ozwayo iyalo zabazali intwana abantwana abakhona la ngaphakathi kwale ndawo ayingcwele abantwana abasibazalayo ingaphuma abantwana benkosi la uzokuphelele usheba bahlanda kude kabi nathi siwufakazi ngufazi walokho uNkulunkulu unande kuphi abantwana benkosi ngiyambonga uNkulunkulu unyazi lwezulu zokhuluma ngomsebenzi kaShembe akangenzela yona 2019 kuningi asemenzele khona uzocela ukubalela lokho engikhulumayo ukuthi uShembe uNkulunkulu isizo zakwambatha azikhona zezingofakazi sibuya in Frey suka nje uNkulunkulu esibizile esimebile emzini wakhe engcwele eBethlehem ngo-2019 lokuhlangana omkhulu siyadlula sibheke iMan Frey ugana wayinsizwa yakwaZulu ekhona phakathi kwetempile mase sibuya abantwana benkosi madlule eHarrismith sebusuku shoka kuyawushaya o3 o2 eksini 32 eksini uthi ba uphelezo sesedumbe inkosi cela ulekelela udriver ngoba usekhathisa ngoba usekhathela savuma umuntu uyibamba kahle hayi ngami ngithatha ke ikhumbi quantum ngikhuluma uphulu bakaShembe ngoba angihoshubuka bona into zange uNkulunkulu angivikele kuyo ngingene estrengeni ngifaka u1 ithi khumbi ndandandandandanda ngoba mina ngifole istrengi yami ukhumbi wa drive ngingakuba u-taxi driver apha ngakithi Friday ngishilo yini manje quantum leli bathi nkosi faka u1 ithi khumbi ndandandandanda cishe mayisuke yofika njalo lapho besezansi athi umtshali athi nkosi cela ukusiza ngehla ngingene ngibuyele ngabe ngemuva umtshali afaka u1 afaka u2 baqeda bagiya ngithi phaketheni ubuphu phakatheni lami ifona isekho bayifonela umphanazi basenabo fona ikhale emotweni khuluma ubukhulu bukashaya abantwana benkosi njengoba ngishilo itsizwa kwambatha azikhona lokhu besibuya ngayo iMan Frey hayi kuthiwa hlehla ikhumbi siyafona ifona ikhale siba siyafona ifona ayiveli la emnyameni kancane masithi kuya phambili la ku-yellow line imoto ziyadlula imoto eningi amatruck ayadlula la duze ka-yellow line ayifoni phansi ewile usho sebangena kwe-steering ka-driver ephakethini yawela phansi phakathi basekhumbini umkhonazi wathi nkosi uNkulunkulu wakho mkhulu unyazi lwezulu nabakini siyababonga ngoba into banezange ikhumbi ihambile kuyoshubuka mawusuthola ifoni yakhe isilahlekile ushaya baba ikhumbi uthi ingahamba ngoba khona sekusele phansi khona yonke into oyinto yami abantwana benkosi ushaya uNkulunkulu abantwana benkosi ngabe ngadla isikhathi kodwa ngiyayibonga la abantwana benkosi khulume ngicela nje intombi yakhe engizalayo yakwamasuku umama ongaphathekile kahle ihlaba lemphethe cela uShembe amlula msamphilise ngoba yona intombi esenayo sesibheke nayo ikhaya phalo lekhaya wenkosi ithi abantwana benkosi siyacela ukuthi konke sikufisayo ngamunye siphale indawo engcwele unyazi lwezulu uNkulunkulu asibusise ngamunye ifisweni zethu siphumelele ushiba iphumelelise Nkosi busisane kuzulu amen simisa sabashia Elisha ke magabongwe
abongwe ngekhetha inkosi enkulu yasePhileni Mama Nazaretha uShembe unyazi lwezulu. Enkosana ekhulumayo eyakanzuza eintabeni zaseKranskop ithempele ngulo isensindisweni ngaphansi kwamvangeli uShezi umshumayeli ke uMdlovu. Nami ngizoyicelela kuleli thuba esesitholile enkosini enkulu yasePhileni unyazi lwezulu ukuthi ngicela lingiphe nama amazwi engizothi mangiwakhuluma ngaphakathi lapha emzini waseSandanezo kube ukuthi awukuphile eManazarethini. eManazaretha nami ngiphakama nokuthi ngibonge ukuthi sekufikele usuku lokuthi siuqale unyaka kusayisabatha lokuqala. Manazaretha ngibhlungu kakhulu emoyeni wami. Kodwa ke lobo buhlungu lobo akusibo ubuhlungu bokuthi mhlawumbe khona into eyenzekile yini embi kumina. Kepha ubuhlungu bokuthi angibanga khona ebuhleni njengoba ke Manazaretha nazi ukuthi lenyanga kusuke kuyinyanga yomhlangano omkhulu kaJanuwari uhambo lokuthi kiwe entabeni. Nami ke bengikhona uhambeni la ngo2025 bengiqala futhi uhamba kodwa Manazaretha ngabona uShembe uNkulunkulu masuke sithi uShembe uNkulunkulu lokho ungakuthatheli mhlambe njengokuthi mhlambe siyasho nje kodwa suke sisho ngoba ngempela uShembe uNkulunkulu. Futhi ngifisa Manazaretha nofikile la oqala ukuza la ongasili iNazaretha ngifisa ukuthi eze ngabheke emuva ukuza kwakhe la engakubukeli phansi leyo nto izwayo enhlizweni yakho ekubizayo ngicela ukuthi uyilandele ngoba ngempela mawusukuze uze la awulahlekile. Manazaretha nami ngangikhona ohambweni ngangiqala ke eManazaretha kodwa into engayibukayo sithe sesilapha ngasenkosini ekuthiwa isestation sokuqala enkosini yamaqadi laduma Manazaretha izulu ayiladuma izulu Manazaretha yazi laduma izulu ngangiqala futhi ngase ngibona ukuthi ngihamba emhlabeni kodwa Manazaretha into eyenze hayi uShembe uNkulunkulu Manazaretha. Yazi umbani okudlale kanje phezulu kwesihlahla ngaluza uvalo dlala kodwa Manazaretha ngoba silandela umuntu silandela uNkulunkulu ngempela izulu langelenze lutho namhlanje nakho kuyaphila 2026 njengamanje lokho kusho ukuthi Manazaretha uShembe uNkulunkulu ngempela. Nami Manazaretha ngomunye okade engasebenzi Manazaretha kodwa kwathi kwaku23 angisazi yiphi inyanga kodwa kwathi kunomthandazo ola ka6 umthandazo wokulala nami ngaphakama kwakuthiwa abaphakama abafisa ukucela mokukhonto ofisa ukuyicela ngaphakama Manazaretha nami ngacela ngathi ngicela ukuthi uNkulunkulu omkhulu wasePhileni Manazaretha uShembe unyazi lwezulu ngicela lingiphi umsebenzi. Manazaretha ngimtshela ukuthi ithe inkosi izofika eThemba lethu ngawuthola umsebenzi. Engisho ukuthi ke wena ongakawuthola umsebenzi ofisa ukuthola umsebenzi ngifisa ukuthi uzungaphezi ukulandela uShembe ngoba uShembe uNkulunkulu besuke engakakuphenduli akusho ukuthi usuke engayizi umthandazo yakho kodwa usuke esazokuphendula. Nengikushoyo ukuthi ke kwabasafunda esikoleni njengoba unyaka uzoqala ngifisa ukuthi beyibophezele ezifundweni zabo beyimisele ngoba uNkulunkulu uhleze ekhona. Manazaretha ngicela singakhohlwa ukuthandaza ngoba ukuthandaza ikhona esiphila ngakho la njengoba unyaka uqalile siyafisa ukuthi uNkulunkulu omkhulu wasePhileni Manazaretha njengoba kuyiwa entabeni nathi sicela ukuthi inhliziyo zethu uNkulunkulu ezenze zibe khona entabeni. Makusuke kuthiwa Manazaretha lokho akudliwa lokho ungakubukeli phansi mawuyiNazaretha kuyaphilisa lokho kunesizathu sakhona ukuthi why kuthiwa lezi zinto lezi ekuthiwa idliwa ayingadliwa
Uma kuthiwa ke lokho akudliwa wena ke musa ke phela ukuthi ke usuzwile kuthiwa lokho akudliwa wena uyakudla wena ngalenyanga le kaJanuary ngoba uNkulunkulu uShembe unyazi lwezulu liyasikhipha isibusiso mali isikhipha isibusiso nami kangazi sisebenza kanjani uShembe kuphela owazi ukuthi sisebenza kanjani isibusiso kodwa nginesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu mesikhipha isibusiso siyakhona ngqo la kufanele sihlale khona lokho ke ngizama ukuthi maNazaretha ngizama ukuthi nami njengoba ke kule nyanga ngifisa ukuthi uNkulunkulu ekhumbule umndeni wami wakaNcalane la ngizalwa khona ngifisa uNkulunkulu ukukhumbule ebakhumbule abasesigodini sosizi nabahamba ke benza izinto ezayingalungile besahamba kulomhlaba ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu oyingcwele uShembe unyazi lwezulu bathethelele ezonweni zabo libafake ezona belingcwele bese kuphinde uNkulunkulu ngicele kuyena ukuthi ngicela ekhumbule umndeni wakanzuza lapha engizalwa khona kumalume ngicela ukukhumbule nabasesigodini sosizi ngicela uNkulunkulu ebakhiphe esigodini sosizi kuthi njengoba unyaka uqalile ngicela ukuthi uNkulunkulu ehlise izibusiso zakhe ezingcwele maNazaretha ngiyabonga ke ithuba esengilitholile ngiyacela ukuthi mhlawumbe ukuthi la khona engikhulume khona kabi kwangazwakala kahle eManazarethini ngiyacela inkosi enkulu yasebuhleni ingenzele umusa ngicela ningithethelele eManazaretha ngiyabonga Lithemba ngiyabingelela bonke abantwana bonyazi amen ngiyovalo bangcwele kepha ngiyacela uShembe engiphe isibindi sokuthi ngibe namazwi amabili amathathu nabehamile kaNkulunkulu amen umfana wala ekhaya ke nje semncane owayekhethele inkosi khona la ekhaya kwazi wakhula ngoba esekhula namanje amen ngithi akusukume nami ngizibongela kuShembe bantwana benkosi umuntu oke wahlushwa impilo kakhulu abakhumbulayo benakhumbula nasebhodini ngimenyezela kuthiwa umfana waphakathi emsingathoko bethi uphakathi uyacela nimkhulekise akaphilile unama-ulcer uphakathi akaphilile kuningi nje engingenza kepha ngiyabonga ukuthi uShembe ugcine kunqoba naku ngenile nakulo nyaka amen manje ngiyabonga kakhulu ukuthi nama ngihlawule inkomo kaShembe ngalokhu mhlawumbe kunzima ukusukuma abantwana benkosi ukuthi noma ufisa kepha ngiziki kepha uShembe uNkulunkulu ngiyabonga namhlanje ukuthi ungiphile isibindi uba ngihlawule inkomo yakhe amen uyaphila uShembe abantwana benkosi ngomunye nami okade benye ukuthi bekhona kumdedele uShembe yaphila simbonile uShembe uthenge ucela uthando kubantwana bakho ucela ukuthi sithandane
simukele nabafikayo bekwazi ukuthi nabo bamthokomale bengathathi komzwashela. Amen. Manje ke bantwana benkosi nami ngiyazibongela kukho konke uShembe akangenzele khona kulonyaka esuka kiwo. Ngiyabonga nje emsebenzini wobaba omkhulu ukuthi zonke izifiso ekufisa uzenziwa ngelekelele ezinye zenzeke. Ngiyacela nakulonyaka sengathi ngangithwala ukuthi konke lokho kungihlupha emzimbeni kusuke uphume ngithile ngimdulise nami ngithokozile. Amen. Ngithi-ke ngiyabonga abantwana benkosi sibaningi angizoqhubeka kepha uShembe uNkulunkulu singamgabazi. Ziningi izinto ezenza siyibona. Mina ngibone ngani ukhona omunye unyaka la into engakhulu impela zazi zithi sizophakathi kodwa yini ngasekho kusayizi 28 nje ngoba nginomkhabo ngakahle 28 kepha namhlanje sengibikile futhi isimeni sakhe ngoShembe uNkulunkulu ngokumethemba nanokubika ukuthi Nkosi ayikho enye indawo engiyithembele ngaphandle kuShembe. Ufuna ukuthi simthembe singamgabazi ukuthi noma unani noma unenkinga engakanani ungatsheli umngane wakho, tshela uShembe ngokuthi izani nonke nini nemthwalo kimi mina ngizonithula. Kwakwazi usise ekuthuthukeni ngele ngathi mina yikhanda lesitimela nonke ngiza ngemuva. Uzani kimi nonke konke ekufuna mina. Ngiyabonga kakhulu bantwana benkosi noma ngisuba kade ngiyabonga nje ngoba uShembe angenzele khona. Ngiyacela nasemzini wobaba omkhulu lesafisa ukwenza sengathi ngahamba yena phambili thina size ngemuva khona kuyokwenza inkosi ukusebenzela. Amen. Amen. Holy Amen bancane. Ngiyabonga bancane ukuba ningilekelele kulo msebenzi omkhulu kangaka uNkulunkulu asethe asalalise sibonge. Salise sibonge ungene enyakeni omusha bancane. Ngoba abaningi bajike endleleni bancane. Suqala sonke unyaka kodwa suphethi sonke. Manje uyibongela wena nomndeni wakho mangabe ungacwabanga. Ngoba nami ngiyibongela nje kuba uNkulunkulu wenzile zikhathi nezima engihlangabezana nazo ngezizwa zami ngithi lo nyaka ngizocwaba kodwa uShembe wasibeka isandla. Lo khulumayo umfana wakwaZwane entabeni zawoNongoma lapha ekhaya ke ngingane la ekhaya abangangaziyo mhlawumbe libancane abaningi bayangazi. Amen bancane. Ngingele bonke ubaba ke abafowethu abanewethu nomama
nabakhokheli abasemoyeni nabashumela abasemoyeni nabafisa abasemoyeni ngegama lenkosi uNyazi. Amen bangcwele. Amen. Bangcwele basezulwini indaba eyokubonga enkulu. Eyokubonga uNkulunkulu asenzele khona kusuka unyaka oqala ozofika emaphethelweni nezigigaba ehlangabezana nazo uShembe wasiweza bangcwele. Amen. Umuntu othanda incwadi bangcwele ngicela ophethe incwadi yamphuthele uLevi 23 aze afike ku5 bese ngidedela abanye baqhubeke bangcwele. Levi 23 ngoba le nkonzo esinayo inkonzo yesabatha nenkonzo yenyanga yomhlangano. Amen bangcwele. Amen. Sisemhlanganweni. No, Levi 23. Amen. Imhlangano kaJehova iyakumema ibe inkosi engcwele. Le imhlangano yami osetshenziswa izinsuku eziyisithupha kepha usuku lwesikhombisa loyisabatha lokuphumula umkhosi oyingcwele lingasebenzi umsebenzi ngalo kuyisabatha likaJehova ezintini zonke zenu. Beke isithupha baba. Izile ncwadi bangcwele lona umhlangano ongcwele yisabatha elingcwele likaNkulunkulu bangcwele. Esithele konke esadela konke senza uNkulunkulu thatha sizomdumisa ngoba akekho umuntu somdumisa ngaphandle koNyazi bangcwele. Amen. Noma waze usitshele ongesikhona ophuma ngapha ngene ngapha okukhulu koNyazi bangcwele. Ungenza umuntu ekhohlisa usanda kusho umfowethu ukuthi asibona amathela kushemba bangcwele. Noma kwehlela noma kwenyukela wona amathela akushembe ungamtshela umuntu uzokuhleka ungamtshela indaba zakho uShembe uzokuphendula akududuze. Amen bangcwele. Amen. Lo ndaba lehlangane ngazo umhlaba nje ungaka amakhumana omhlaba haba ehleni wonke amakhumana omhlaba ahlangana le ndaba kaShembe bangcwele. Wena ngiyacela ukuthi uNkulunkulu ubone umkhulu kaShembe ngoba akukho kungalo banangaleyo yena uShembe. Qhubeka nawo baba. Ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kusihlwa kuyiPhasika. Amen. Amen Nkosi ibusise. Ithi bangcwele lencwadi lena ngenyanga yokuqala ngosuku lwe-14 kukumkhosi womhlangano ongcwele lo esikuwona manje. Amen. yiPhasika manje bangcwele. Amen. Ungezele umuntu ekhohlisa ngoba elethi iPhasika linye lingoJanuwari. Ngekuze kuthiwa iPhasika ishintshile idate ingumhlanga bani ngoba yasemhlabeni idate iyashintsha kuthiwa ungoMashi iPhasika lingoApril iPhasika akukho lapha linye ilanga si14 zika January. Lonto woyibothi phele ngempela ngoba ayishintshi akwenzeki futhi okubi okwasemhlabeni kwenzeka kuthiwa iPhasika kukincika imoto kwenzakala kwafa abantu akwenzakala lutho labakithi kwenziwa yini ngoba sikuphelele bangcwele. Amen. Akukho ukuphele esoba nakhonye ngaphandle kwalokhu sinamathele bangcwele. Amen. Oba ngisho ibangcwele namanje ngiyabonga ngisebile bezenkulungwane ngoba ngeke ngubale kuningi uShembe angumeze kukho nabatwana bami. Bafuthu esibaningi namanje bengithina angikhokhe inkomo kaShembe uShembe angenzele khona. Ngiyabonga inkosi buselizwile bangcwele. Amen. Amen. Oh,
inkosi yasekuseni yazizulu Manazaretha ingcwele bengiyeza ukusukuma sengisukumiswa udadewethu esebekumbhobho phambi kwami ngoba phela la ekhaya kusetshenzwa ngezwi umkhokheli wathi uma ungasini awukwazi ukusukuma ushumayela angangeni-ke ngoba ngingakaqedi ukuthenga imvunulo Manazaretha ingcwele ngicela intethelelo ngingabi lo othi ugogo akekho ajabula athi namhlanje ugogo akekho azenzele okungafanele Manazaretha ingcwele nami ngiyabonga ngibonga ithuba engilitholayo Hlezo ushembe uhambele kudadewethu ukuthi akanginike lo mbhobho nami ngizibongele ngibonga ukungena onyakeni omusha Manazaretha ingcwele ngibongela nabantwana ushembe angiphe bona abacishe bavelelwa ingozi zeyimoto omunye before Christmas naye washayisa ubonda lwakomunye umuzi ukuthi babeke itini la emgwaqeni bayithi ugwema le itini kanti uzongena kulomthangala kanti lo mthangala uqeda ukwakhiwa nje ubukade ushayiswe ipick it up usaqeda nje ukwakhiwa umanzi nangu naye sengena kusho ukuthi ipick it up yashaya udanger box wakulomuzi washaya konke kwangena ngaphakathi baphuma abantu bendawo bathi ufuna ukusibuyisela emuva futhi wena befuna ukuzomshaya ngalo shembe Manazaretha ingcwele engihlala ngimemeza usuku nemini ngihamba ulosine ngithandaza ngicela ushembe ukuthi angigcinele abantwana bami umvikele ngempela uNkulunkulu lo mntwana kwaphinde kwaba manje nje emva kwenyuye umfana ebuya Eastern Cape nayi ingozi ivili la lemoto langaphambili nalo laphuma imoto yagcwala umgwaqo wonke ngenhlanhla bekungekho imoto ebeziza ngaphambi kwakhe waze wayibamba sekude le uthi mama ngazi ukuthi kwenzakaleni ngoba bengagijimi nogijimi kodwa nali ivili lapho ngisho ukuthi ushembe ungibonisile ukuthi ukhona uNkulunkulu empilweni yami ngiyabonga Manazaretha ingcwele ngibonga kakhulu ukuthi nje kuko konke lokho bekuhamandla akhe nothando lwakhe siyabonga ubaba umhlambulule sesiphile nathi ukuthi masiyibongele ungena onyakeni nami ngiyazicelela ushembe ukuthi akangiphilise ke kulesifo esithiwa ushukela ngoba isingiphethe nami kulamalanga ngiyezwa nje ukuthi hayi sifuna ukungigoqa kodwa uNkulunkulu emuhle uzongiphilisa ngicelela bonke aManazaretha angathi nawo kuko konke inkinga nezinsizi abhekene nazo uNkulunkulu ngathi angahambela phambili sicelele nalabo abaseyibhedlela abangakwazanga namhlanje ukuthi bazoguqa kanye nathi uNkulunkulu ngathi angahambela kuba baphilise ngiyabonga Nkosi busiseni kuzwile amen Elizwi Enkosi selifile ezweni wethu nathi Amen.